Namhlanje ebusuku ngiyathanda ukubingelela abantwana bakaNkulunkulu bonke ngey'ndawo ezahlukene. Kulolu suku lwanamhlanje umuntu elitholile ithutshana elincane lokuthi akwazi ukungenelela lapho engahle angenelele khona. Umuntu-ke uke wathi ukutishwathi shwathi ey'nsukwanyaneni nje. Kodwa-ke siyabonga ukuthi namhlanje sibe nethuba lokuthi iNkosi isikhumbule, isiboleka ama-voice okukhuluma nazo-ke zonke-ke izinto zokukhuluma. Ngithanda kakhulu-ke ukubingelela ogogo abakule group, nomama bonke, nobaba, nomkhulu, ney'nsizwa ney'ntombi ngegama likaJesu. Bengithi ngizama ukuthola ukuthi konje kugcinephi, angisatholi lutho-ke ngoba akukho lutho la kumina. Akukho ntshumayelo zangaphambili, akukho lutho. Cishe nje lento engiyikhulumayo iyokuqala engicabanga ukuthi ikhona-ke. Kodwa-ke akusho lutho, yithi siyogcina sinqobile kuwo wonke umzuliswano. Sibonga-ke uJesu namhlanje kungumgqibelo. Abanye-ke bethi kulisabatha. Kodwa-ke uJesu muhle ndawo zonke. Kunombuzo ebengigcina ungena la, noma ngingasazi ukuthi ubungene nini konje ungena nobani ngoba akukho lutho impela ngapha kimi ku-blank. Kodwa khona umbuzo obukhuluma ngama-ring, ukuthi thina njengabantwana bakaNkulunkulu kusifanele yini ukuwafaka ama-ring. Bengilokhu ngithi-ke abantu bazongena sizwe phela ngoba uma inyama isibekwe ey'thebeni ayinayo ungqoshishilizi. Iyabiwa ngendlela uNkulunkulu asuke ekuvumela ngayo. Mhlambe ushaya emhlolweni. Ngoba uma siyihlaziya noma siyixoxa, abanye bazothi mhlampe lona uyixoxa ngoba yena vele iringi akayifakile. Mina nje angikaze ngibe nomdlandla wayo. Angisho ukuthi ayifuneki, angihlangene. Kodwa ngisho ukuthi angikaze ngibe nomdlandla nje wayo empilweni yami. Laba abawafakile angisho ukuthi baronke. Kodwa yimi engingakaze ngibe nomdlandla wayo. Umbuzo wami-ke uthi, uma kushona umuntu nje lapha yaphandle, ngaphandle kokukholwa, eshona nje ndlule emhlabeni, ngoba phela sekwaba khona igama elithi uyashona, noma singalazi ukuthi lathathwaphi, kodwa-ke khona igama elinjalo lithi umuntu uyashona. Thina njengamaKrestu sazi ukuthi umuntu uyalala ngoba usuke sazovuka aye kwahlulelweni, abese ekhani-ke ehlangana-ke nokufa-ke kwakhe, kuthiwa kuyikufa kwesibili kokuphonswa echibini lomlilo. Manje-ke uma-ke umuntu wasezweni endlula emhlabeni, lento okuthiwa unembeza ehlala emntwini iye ithi akufanele angcwatshwe nozibhu ebhulukweni ocwebezelayo. Bethi akufanele angcwatshwe nezinyo lakhe likathayela, leli yena alibiza ngegolide. Eqinisweni akulona igolide, uthayela lo abasebewufake lapha. Lidula kabi igolide ukuthi lingathengwa noma ubani umuntu. Manje-ke baliqaqa-ke
ngoba banenkolelo yokuthi useyaphambi kukaMdali sekufanele manje aliqaqe izinyo likaThayela aphinde ahwaywe inzipho abe yipendile aphinde aqaqwe izinto abezenze ekhanda ngoba uNembeza uthi akufanele ahambe nalezi zinto. Okay ke ake ngibuyeke ngize kule-hearing kulaba abasindisiwe kunomkhutshana okungelula ngithi uvelaphi kodwa kunomkhutshana ukuthi makundlula omunye phakathi kwabashadile uthole umama angaze ngubone koba bangazi ukuthi angijwayele nje ukubanaka abantu kodwa uthola ukuthi kumama ufaka amaringi amabili kuthathwe leka baba wakwakhe ngoba kukhona lento yokuthi akufanele ahambe nayo ithathwe ke isalifakwa ngumama le ebekungekababa. Manje ke ngicela ukuphonsa nje lenselelo kuwo wonke umuntu azibuze yena futhi impendulo uzoyithola kuyibuzeni kwakhe yena. Uma ke kungavumelekile ukuthi aye nawo phambi kaNkuluNkulu ngoba noma isele kumama makundlula umama azokhishwa omabili le yakhe nale kamyeni wakhe. Lenenye uvamise ukuyifaka esandleni sokudla le yakhe ayifake esandleni esiright. So ke angisho lutho ngawo. Kodwa engingasho utho ngalo yicici. Leli cici ingathi lafakwa ekhaleni lika Rebecca. Leli cici kwase kuthi ke ezandleni wafakwa amabhengele ngenzeka kuba nayo kirini yayikhona lapho. Okay ake siyifundeke lencwadi engikhuluma ngayo. Incwadi kaGenesis isahluko sakhona ngu-24. Ake siyofunda lapha ya uverse 22. Ithi kwathi amakamela eseqedile ukuphuza indoda yathatha icici legolide isisindo salo siyingxenye yeshekeli namasongo amabili ezandla zayo isisindo sawo singamashekeli 10 egolide. Yathi wena uyindodakazi kabani na? Ake ungitshene kukhona indawo endlini kayihlo ukuba silale na? Yathi kuyo indodakazi kaBethueli indodana kaMikha amzalela yona uNahori. Yaqhubeka yathi kuyo sinotshani neforiji eliningi nendawo yokulala. Indoda yayisikhothama yakhuleka kuJehova yathi makabongwe uJehova uNkulunkulu wenkosi yami uAbrahama ongayekile ukwenzela inkosi yami uAbrahama ukwenzela inkosi yami umusa neqiniso. uJehova ungiholile mina endleleni kuze kube sendlini yabafowabo benkosi yami. Kepha intombazana yagijima yatshela abendlu
kanina lezo zinto. URebeka wayenomnewabo ogama lakhe linguLabani. uLabani wagijimela endle kulowo muntu ngasemthonjeni. Kwathi esebone icici namasongo ezandleni zikadadewabo, wezwa amazwi kaRebeka udadewabo ethi, "Washo njalo lo muntu kimi." Waya kulowo muntu, bheka, wayemi ngakuwo amakamela ngasemthonjeni. Wathi, "Ngena wena obusisekileyo kaJehova, umelani ngaphandle na? Mina sengilungisile indlu nendawo yamakamela." Wayesengena endlini lo muntu, wakhumula amakamela, wapha amakamela utshani neforiji, waletha namanzi okugeza izinyawo zakhe nezinyawo zamadoda anaye. Kwabekwa phambi kwakhe ukudla ukuba adle, kepha wathi, "Angikudla ngingakakhulumi indaba yami." Wathi, "Khuluma." Wayesethi, "Ngiyinceku ka-Abrahama. UJehova ubusisile kakhulu inkosi yami, yaze yaba nkulu. Uyinike izimvu nezinkomo nesiliva negolide, nezinceku nezincekukazi, namakamela nezimbongolo. uSara umkankosi yami wayizalela inkosi yami indodana esemdala. Kuyona inikele konke enakho." Inkosi yami yangifungisa yathi, "Ungathatheli indodana yami umfazi emadodakazini amaKhanani engihlezi ezweni lawo." Endlini kababa nasezihlotsheni zami uyithathele khona indodana yami umfazi. Ngase ngithi enkosini yami, "Mhlawumbe owesifazane akayikungilandela." Wathi kimi uJehova, engihambe ebusweni bakhe, "Uza kuthuma ingelosi yakhe nawe, aphumelelise indlela yakho. Uyakuyithathela indodana yami umfazi ezihlotsheni zami." Nasendlini kababa, lapho uyobe ukhululekile esifungweni sami nxa ufika ezihlotsheni zami, noma bengamniki kuwe, uyobe usukhululekile esifungweni sami. Ngase ngifika emthonjeni namuhla, ngithi, "Jehova, Nkulunkulu wenkosi yami u-Abrahama, ophumelelisa indlela yami engiyihambayo, bheka, sengimi ngasemthonjeni wamanzi. Kuyakuthi intombazane ezayo ukuyokukha engisho kuyo ukuthi, ake ungiphuzise ingcosana yamanzi embizeni yakho. Ithi kimi, phuza wena, futhi ngizakukhelela namakamelo akho, kube yiyo engumfazi uJehova ammiseleyo indodana yenkosi yami." Ngingakaqedi ukukhuluma enhlizweni yami, bheka, kweza uRebeka nembiza yakhe ehlombe, wehlela emthonjeni
wakha ngathi kuye ake ungiphuzise. Washesha wehlisa imbiza yakhe ehlombe. Wathi, phuza, ngizakuphuzisa namakamelo akho. Ngaphuza-ke namakamela wawaphuzisa. Ngambuza ngathi, wena uyindodana kabani na? Wathi, indodana kaBethuweli, indodana kaNahori, amzalela yona uMikha. Ngase ngifaka icici emakhaleni akhe namasongo ezandleni zakhe. Ngakhothama ngakhuleka kuJehova, ngabonga uJehova uNkulunkulu wenkosi yami uAbrahama, obengihole endleleni elungileyo ukuba ngithathele indodana yayo, indodakazi kamfowabo wenkosi yami. Yilapho-ke ebengifuna sifike khona ekuthenini angizwanga ngeringi, yingakho ngingeze ukusho lutho ngayo, kodwa ngizwe ngecici alifaka ekhaleni likaRebheka, kwase kuba ngamasongo awafaka ezandleni zakhe. Angikezwa ngeringi. Yebo, uma uya ngale eBhayibhelini lesingisi namabhengeli liwabiza ngeringi, necici lilibiza ngeringi uma uya ngaleya eBhayibhelini mhlawumbe lesingisi. Manje-ke ebengifuna la sikhulume kahle ngakho yikuthi mina angikaze ngihlangane nala kukhulunywa khona ngeringi. Mhlambe bakhona sebeke bafunda baze bafika lapho, kodwa mina angikafiki lapho. Ukungafiki kwami lapho angisho ukuthi ayikho iringi, kodwa esikhathini esiningi uma ngibheka abefundisi beshadisa abafundi izwi likaNkulunkulu, kunencwadi abayakhelwe eBible College yokushadisa engelona izwi likaNkulunkulu. Yingakho-ke ngifuna ukuthi njoba uzufica sekukhona nekhekhe kule ncwadi esiyifundayo, aliveli ikhekhe kule ncwadi esiyifundayo. Okwesibili, kule ncwadi esifunda njengamanje akuyena umkhwenyana ofaka amacici namabhengele ezandleni zikaRebheka, kodwa zifakwa ngumkhongi othunyiwe ukuthi ayokwenza lo msebenzi. So-ke ziningi izinto esizenza thina ngencwadi eseceleni kweBhayibheli. iBhayibheli like lisitshela ukuthi ungafungi, okungenani uyebo akabe nguyebo, bese kuthi uqhabo kube kuqhabo. Lithi ngoba la kufungwa khona kusuke kukhona nezinto ezingelona iqiniso. Linezi nje lithi singafungi ngisho isihlalo sobukhosi, singafungi. Kodwa mawufika kulezi ncwadi okungelona iBhayibheli, ngoba mawungayifunda yonke le ncwadi uyilande ekuqaleni,
ngeke ufike la khona umfundisi ayefunda khona incwadi phambili bese elandelwa umkhwenyana ngemuva aphinde futhi ayifundele umakoti aphinde angeke uyithole la eBhayibhelini. So ke ziningi izinto ezenziwayo ezingekho ezwini likaNkulunkulu. Kuyaye kufungweke bazalwane ngoba iBhayibheli lithe singafungi. Kuthiwe abafunge ukuthi bayokwehlukaniswa ukufa. Kuthiwa kathi uyomthanda ebuhleni nakuphi nasebubini. Kuthiwa kathi uyomondla amnakekele. Akubheke ukuthi labantu abafungiswayo bayasebenza yini, bakhulunyiswa amanga nje bayasebenza yini. Lalelani-ke ngoba lento kayikho eBhayibhelini. Bese kuvela phakathi kwabo ofebayo, omunye ambambe lo munye, bese behlukana bengehlukaniswanga ikufa abakhulume ngakho befungiswa ngencwadi eyisiqebhezana. Abantu bahlukane bengahlukaniswanga ikufa behlukaniswe ezinye izinto okungezona abazikhuluma phambi kwabantu. So ke ziningi izinto lapha ebandleni likaNkulunkulu ezidinga ukucwaningwa ezishuthekwe uSathane. Ziningi kakhulu kuze kuyofika kulento okuthiwa yikhekhe lomshado, kuyofika kulento okuthiwa isitepu. Ngeke uyithole la ezwini likaNkulunkulu. So ke nalento okuthiwa yikhekhe isho enyinto uma lo mama ohola abantu ngoba angazi ukuthi uRebecca wayeholwa ngumuphi umama okwakuthiwa umatron of honor, angazi. Kodwa ngizwa nje elalo muntu owayethunyiwe efike ekhuluma nabakubo kuhlaluwa phansi bethi mabetha kadle wathi yena ngeke ngidle ngingakayikhuluma indaba engiyithunyiweyo. Kodwa asizwa lapha lo mama oyisiphenqenqe etikiza nezingane ezincane betikiza bethi webazalwane kunezinto ofuneka ikhishwe ebandleni likaNkulunkulu ezithathwe ezweni. Lezi zinto zifuna ukuthi sihlale eJerusalem, senyukele eApharu ekamereni eliphezulu siyokhuleka uNkulunkulu asambulele ukuthi kuseyikho yini lokho. Bese kuqhamuka lo mama nemenze sekuthiwa kuyosikwa ke manje leli khekhe nalo abathi mabelichaza balise ekungcoleni. Kuthiwa ke leli khekhe njoba lisikwa nje kuthiwa balibambisene lo mama ofundisa abantu ukungcola ubamba ummenze awubambe nalabo abantu ababili bese lisikwa ke kuthiwa ke kukhulunywa ukuthi manje sekubaba nomama sebese embhedeni bafundiswa amanyala ngaleli khekhe elinemvubelo yotshwala. Yizinto lezi ezingeniswe ngabantu bezithatha ezweni. Iringi yakho mzalwane yiqiniso olenza phambi kukaNkulunkulu nabantu, ulenze kunembeza ngoba ungayifaka iringi lekhandwa ngabantu uqhubeke ube yisifebe nayo uganile. Kodwa iringi okukhulunywa ngayo ngekamoya ongcwele enhlizweni yakho. Nanso-ke iringi yangempela ekhuluma ngomshado.
ngoba sizwa ukuthi umganwa umfake nini iringi, yena ke umgani umfake nini lo baba wakwakhe, ngoba le ringi akayifakwanga nguIsaka kodwa uyifake ngumkhongi obethunyiwe ukuthi ayomfunela unkosikazi ezihlotsheni zakhe. Wathi ungamthatheli kulabo bantu engihleli phakathi kwabo ngoba kabamazi uNkulunkulu. Hamba endlini yakithi lapha kwaziwa khona uNkulunkulu. Manje ke ngifuna ukuthi ke le ndaba esikhuluma ngayo yamaringi idinga umoya ingcwele empilweni yakho akutshela ukuthi njengoba uyifaka njena uthini yena kuwe, ungathi kwasho udla kude. Cha, njengoba silifunda nawe nje izwi lenkosi, hamba futhi uhlale phansi ulifunde uliqede, ubuye futhi usho ukuthi cha, ngimtholile emfaka uRebecca wafakwa impela iringi eyifakwa ngusibani bani. Njengoba ngichaza ukuthi angahlangani nalo, mhlambe wena ngoba iBhayibheli likhulu usuke wahlangana nalo. Ngike ngabuza la, ngangivakashe emshadweni walapha kwasiza abantu kusaphila umkhulu uStekeni kule yaminyaka. Ngibuza ukuthi kungani ikhekhe lingabi khona lapha esasikhona. Wayesethi ke hayi mina mangishadisa angikwazi ukwenza into engekho ezweni, kodwa ngibavimba ukuthi mase beqedile bawuzenzela ikhekhe lapho, kodwa ngikaze ngibone ezweni. Kodwa ma wena Dlakude wake walibona ungangifundela ngoba mina ngilandela iconstitution yobuKristu. Manje ke akukho step, ungenwa nje kuhlalwe phansi njengabantu bonke kukhonzwe enze lokho kulabo. Nguyena obafaka amaringi umfundisi, babefakwa ngumfundisi babengafakani bodwa. Ziningi izinto okufuneka ibandla libunjwe liqalwe phansi libuyele esisekelweni esiyiso, kususwe lamaphepha okushadisa kubuyiswe izwi likaNkulunkulu, ngoba amaphepha lana esubasayinisa wona abantu ngawokuthi nje ma bethola ifa omnye akwazi ukuthola ifa ngawalapha emhlabeni, kodwa thina funeka sakhelwe ezwini likaNkulunkulu. Yilapho kufanele sakhele khona. Yingakho-ke lamaphepha asemhlabeni bayakwazi abantu ukuthi uma bedivosa bayowadabula, kodwa leli likamoya eliyisibopho sobunye elithi iBhayibheli lokho kuhlanganiswe uNkulunkulu hayi ngabantu, akungehlukaniswa umuntu. Okuhlanganiswe uNkulunkulu akungehlukaniswa umuntu. Uyabona kufanele uvume icala, uvume izono phambi kukaNkulunkulu, ngoba ngeke kungisize bazalwane ukukhuluma amanga lapha ngishwathi-ke ngenzela ukuthandwa abantu. Uma uganile waganwa kabili, lalela nanti iqiniso, uyaphinga, ungayikhohlisi. Uma nje uganile owaweganile nowawumganile esaphila uyaphinga. Awufanele ma wendlula emhlabeni akukho la uyakhona ngaphandle kokuba uvume izono kuNkulunkulu, ngoba oganwa ngolahliwe umenza phinge. Uyaphinga. Yingakho-ke kuvela amadivosi, ngoba avezwa ukuthi abantu
abakhelane ezwini bayathutha ezwini bayokwakhelana ezincwadini ezibhalwe ngabantu baseBhayibheli College. Angisho ukuthi wrong, kodwa ngokuthutha abantu ezwini ibayise entwini engekho ezwini, leyo nto yenza ukuthi kungabi imishado evunywa uNkulunkulu. Yikho ihamba idivorce endleleni ngoba yakhelwe esisekelweni okungesona. Imishado kayakhelwe ezwini, ayakhelwe ezwini, ayingakhelwe inkanukweni zabantu, ayakhelwe ezwini. Ayikho le ncwadi la kuRebecca, ayikho le ncwadi lapha yaku-Adam, cha ayikho. Kodwa kuzwakala u-Adam ethi lona, usho u-Adam ngoba ukhishwe kuye, uthi hayi sengiyambona lo muntu olethwa kimi, ulithambo lamathambo ami, uyinyama yenyama yami. Usho ngoba ulalisa ubuthongo u-Adam kwakhishwa umkakhe kuye, ngoba ethe uNkulunkulu akukuhle ukuthi umuntu ahlale yedwa, ngizomenzela umsizi onjengaye. Lithi iBhayibheli wayesemehlisela ubuthongo obunzima, walala wamenza i-operation yokukhipha ubhambo. Wayengalikhiphi ngoba egula, kodwa wayemenzela unkosikazi wakhe. Uma sephapheme lona ebuthongweni, uNkulunkulu wathatha unkosikazi amenzile wamusa kumuntu. Kwezwakala umuntu ethi lona ulithambo lamathambo ami, ulubhambo lwezimbambo zami. Yikho-ke kuthiwa uNkulunkulu kunikeza ubhambo lwakho. Akakazi umuntu wesilisa abe yubhambo lomuntu wesifazane, kodwa umuntu wesifazane oba lubhambo lwendoda, ngoba nguyena yedwa owenziwe ngobhambo lwendoda. Uthi-ke u-Adamu lo uselithambo lamathambo ami nenyama yenyama yami. Asizwa futhi iringi lapho. Angisho ukuthi akayikho, ngoba funa abantu bathuthudla ukuthi iringi ayikho. Angihlangene nalokho, kodwa ngisho ukuthi la kuyi-Constitution angikaze ngiyizwe, ngoba nekhekhe angikaze ngilizwe, nesitepu angikaze ngisizwe. Angazi nokuthi kwahlatshwa inkomo ezingaki-ke emshadweni yalaba bantu, kodwa ngiyakhumbula khona ukuthi bakunikwa ukudla badla laba babefikile, hhayi umphakathi wendawo, kodwa laba ababefikile. Kwase kunikwana izipho khona lapho. Angikaze ngizwe. Uthi lo ulubhambo lwami. Uma-ke umkhongi esehamba noRebecca, uma loyo ganwa oyinsizwa ehamba naye, saphuma nje sathi ake ngiphume, methi lithi iBhayibheli methi uphonsa amehlo uyababona abantu abezayo. Nalo oRebecca naye kuthiwa methi uphonsa amehlo uyayibona indoda ehlwathizayo. Usebuza kulo ngumkhongi uthi ngubani lo waya ohamba laphana ey'ntabeni? Usethi umkhongi, hayi indodana yenkosi yami. Kuthi uRebecca wayesedonsa imvakazi yakhe esemboza ikhanda, hayi ngoba wena uthi indoda yakhe iyavuma ukuthi uhambe uyisisegusegu ngekhanda uyokhonza uNkulunkulu.
wathatha imvakazi yakhe wayimboza ekhanda esembona umyeni wakhe. Uma esefika kuthi umyeni wakhe wayesemvulela endlini ukuthi angene. Umshado wenziwe bengekho lo wesilisa, wenziwe laphaya kubo wenkosikazi, yaphelela lapha indaba. Uza nje akusazoshaywa step, mefika uvulelwe endlini. Ngifuna ukuthi ke ziningi izinto esiyithathe ezweni eziyimleko yezwe emshadweni yezwe yesintu. Lokuthiwa sambamba umathananazana, ayikhali mathananazana ekukholweni. Asibuyele kuyifoundation yamaKristu, asingalilingisi lelizwe. Njengamanje kulezi insuku esiphila kuzo, niqala ngomshado nithi nina ngobuKristu, nigqoke imveyili emhlophe, nina laba. Nijanqule kubonga amakoti ngoba ngiyazi lento ukuthi iqhamukaphi. Bese nisuka-ke senithi seniyakubonga umkhwenyana, kubonga umkhwenyana seniyogqokisa okwezwe. Bathi traditional. Seniyakwembathisa okwezwe. Khiphani izinto eni-adopte ezweni nizoyifaka ekukholweni. Seniyogcina nikwenza usiko lokukholwa ngoba nina niqale kumoya, seniyogcina enyameni. Niqale kumoya, seniyogcina enyameni. Ningalilingisi lelizwe, kodwa mayiguqulwe ingqondo yenu ngokwenziwa ibentsha, ukuze nikwazi ukuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu nokuhle nokuthandekayo kuye. Phumani ezweni, shiyanizwe nezinto zalo. Shiyanizwe nezinto zalo. Asiphumeni nje ngokuphelele ezweni. Lithi iBhayibheli kuyabamangalisa uma bebona singagijimeli ezintweni zabo, kuyabamangalisa. Kuze kubamangalise bazalwane uma besibona singagijimeli ezimalini zabo zomashonisa. Angazi mase kungiwena mzalwane ongumashonisa oboleka abantu imali yakho ukubizale. Lithi iBhayibheli ungaboleki umuntu imali yakho ukuba izale. Ungaboleki umuntu imali yakho ukuba izale. Umzalwane ongumashonisa uqalekisiwe ngesiqalekiso. Uyoba nomzomahlikihliki ubulawe indlala ngoba udla amagazi abantu, bayakhala abantu beletha imali abangayithathanga kuwe sigebengu somzalwane. Sukruga abantu. Manje umuntu mezoboleka imali kuwe ngoba engenayo, usazoyithathaphi eyokuzalisela ngoba uyiboleke ngoba engenayo? Inzalo yenkonyane yemali yakho usezoyithathaphi ngoba uyiboleke ngoba engenayo? Nguwo ngamane umnika inzalo ngoba unensavu yemali. Ungaboleki umuntu imali yakho ukuba izale. Zonke lezi zinto esikhuluma ngazo niboleka abantu imali zabo ukuba lalela othi ngikuxoxele. Uyabona le mali eniyishayayo okuthiwa ngeyithi okufela, bese niyiboleka niyoyizalisela abantu, niyibuyisisa inenzalo ukuze wena uthole izinto eziningi. Unechala kuNkulunkulu ukungenela umashonisa wesitayela. iBhayibheli bazalwane livuma ukuthi masenza lezo zinto ke okuthiwa
kwenzeni nodwa phela lezo tokufela enisho ofa ngazo. Musani ukukwenza nabantu abazothatha imali bayoyibeka emsamo bayibonge bese bekhani beyiboleka beyikhipha beyisa kubantu ngoba kuthiwa funeka iqoqwe bese ke kuhlanganwa ke futhi izoqalelwa phansi inikwa abantu isindlulile lapha kwaNtuthu. Phumani phakathi kwabo khona ngiyonamukela. Phumani phakathi kwabo yenzani umshado wobuKristu bazalwane. Umshado kuwona umcimbi, umshado kuvumelana kwabantu ababili abathandanayo, akufuneke mcimbi. Akuwona umshado umcimbi, ngumcimbi wokuzoqedela abantu imali ukuthi mabeqeda kushada bahluleke ukwakha umuzi wabo besakhokha izikweletu engenasidingo ngoba ufuna ukubukwa emhlabeni. Lalela, dilike intezi, dilike intezi. Ngifuna ukuthi angifuni ukungena kakhulu endabeni yamaringi ngoba yonke into eyenziwa kule mshado ayaziwa ukuthi ithathwephi. Akho noyedwa ongasukuma athi yathathwa la ngoba bonke labantu engibafunda lapha abashadile angihlangani nalutho kuba ngisho ukuthi ayikho. Ngoba mhlambe wena unalizwi elithi khona, hayi umfanekiso. Futhi bazalwane singalitoliki izwi. Ukuthi la lisho ukuthi izwi into elikhuluma lisuke lisho yona leyo musuku ulitolika. Sesiye kupheleni. Angazi noma iqophekile lento noma iqophekanga ngoba ukuthi uyiqophile uthuthi kanti ayikho. Isiphume yashona apha kushona khona zonke izinto. Kodwa ngila phumane ezintweni zezwe ngoba izinto zezwe bazalwane kufanele nizibuze ngoba uma uhlangane kahle nomoya oyingcwele into mawuyibuza ukunika impendulo njalo into mawuyibuza ukunika impendulo ngoba lento akunika impendulo yayo yinto ayilobile ezwini. Into angayilobanga ezwini ngeke uyithola impendulo yayo ngoba akayilobanga ezwini. Lapha emshadweni bazalwane akushadelwa bona ubufebe lobo obulethwa ngulomama nekhekhe. Asingeni ngokungcola emshadweni, asilolelani inkanuko, asilolelani inkanuko. Yonke nje lento eniyenzayo nishadisa abantu bethi beme ngaphambili kugcwele abantu nithi mehlule ngothando. Kusho lezi igebengu engabefundisi amahuzu zithi abantu abaqabulane phambi kwabantu, lezi igebengu ezifundisa amanyala eyinkonzweni. Ngiyongixolela mina ngifuna ukuligeza igazi leni ezandleni zami. Yekelani ukufundisa ubufebe eyinkonzweni bafundisi. Kuyekeni lokho, ninamanyala. Anihloniphi nini. Insindiso yaziwa ngokuhlonipha, yaziwa ngokungazenzi izinto ey'ngamanyala phambi kwabantu. Nivelaphi nina abafundisi bamanga? Nivelaphi? Lapha khona abazali bey'ngane, khona yonke into, nina nizotha benza izinto phambi kwabazali babo. Ninamanyala nina befundisa imbumbulu. Phela banitshene abantu, bancenge iy'mali zenu. Mina ngifune imali yakho mfundisi. Yekela amanyala enkonzweni. Konje ufaka ibhulukwe elincane elikhunyulwa ngey'ndlawu. Uzenza ingane umdala kangaka, uhamba uyipana. Yekelana amanyala uzogqoka icephe ezamadoda ebandleni. Wayinkinatshela ngebhulukwe elincane mfundisi. Inkinga yakho ikuphi? Unankingeni vele wena? Wazozigqokela amagusha nje enkonzweni, yini inkinga yakho?
ulandelizwe ningalilingisi lelizwe kuthiwa mabe likhumula leli bhlukwe bengizwa ngomunye uthi balidonsa bahlale funeka ahlale phansi loligqokile kuthiwa khona la mancane kakhulu ongazi akhululwa kanjani nifunani lapho bafundisi ezintweni zezwe magala kade la nina bazobanjani abantu ngeke uyidobe inhlanzi uyibeke ngaphandle nawe uphakathi ezibeni ngeke uyidobe wena kufanele ube ngaphandle ukuze udonse umuntu osodongeni aphumele ngaphandle ngeke udonse umuntu umkhiphe ngaphandle nawe uphakathi odongeni ungayikhotha indololwane ngeke ukwenze lokho siyathandaza manje phumani ezweni nezwe kaliphume kini nithwele nikhumbula amanyani sinaze nawalanda seGibhithe sesiyathandaza mfundisi ngicela sithandaze ufundiswe kabi wafundiswa abantu abangamesaba uNkulunkulu wafundiswa ngabantu abangongqingili lapha esikoleni sakho la wafunda khona wawufundiswa ziyitabane yikho ugcwele umoya wobutabane nje namhlanje khumuka kulowo moya wobungqingili khumuka namhlanje nomoya wokuthanda amabhuluku umuntu wesifazane khumuka namhlanje ugcwele imiyeke ekhanda ezangoma ngoba ufundiswa umuntu ofaka iziphandla uhambe echela ngenyonga akazi na Jesu ufundisa wena ngoba wathuthelwa ngumoya oyingcwele ikufundiswa lithi iBhayibheli lolugcobo enigcotshwe ngalo akusadingi noma ubani anifundise phumani ukufundiswa abantu bezwe yemukela nje umoya oyingcwele lithi iBhayibheli mesefikile uyonifundisa konke uyoniholela kulo lonke iqiniso akayi kunenzela imishado yeziqebhezana eceleni uyonimisa ezwini likaNkulunkulu baniholele eceleni banikhipha ezwini ngoba bafaka iziphandle izwa alihambisani nazo yikho ke benikhiphile banishadisela eqabazini laphaya phumani phakathi kwabo ukuze yona mukele sesiyakhuleka baba wethu ongcwele ebusuku namhlanje uNkulunkulu wethu onamandla wonke siyabonga baba izwi lakho uthe wena lifanele ukusola wathi lifanele ukuyala liphefumulelwe nguwe utheka sikhuze sisole wathi ngoba kuyoba khona isikhathi lapha abantu bengayi kulivuma iqiniso kodwa ngokubatshwa kweindlebe zabo uthe wena bawuzikhethela befundisi abazoshumayela njengalento efiswa yibo hayi into efiswa umoya oyingcwele wathi ensukwini zokugcina wathi abantu bawuflathelisa indlebe zabo eqinisweni wathi belandela inganekwane ezibhubhisayo baba wethu onamandla wonke namhlanje ebusuku sikhulule kulamandla obumnyama imshado idivorce nsuku zaphuma ngoba yakhelwe esisekelweni seBhayibheli Courage ayakhelwe ezwini likaNkulunkulu baba wethu ongcwele namhlanje imshado abantu bayahlukanisa baphinde baganwe omunye umuntu engakendlule emhlabeni ngoba yakhelwe emibonweni yabantu babengalandeli umoya oyingcwele babelandela ivoice yabantu ethi yithi asho lokho umuntu oganwayo elandela umfundisi kodwa namhlanje sicela ukulandela wena ezinyathelweni zakho ukuze singabi nemishado ehlukanayo ekuseni ishade entambama baba wethu ongcwele nampa abantwana bakho
uNkulunkulu wethu bakhala nsuku zaphuma. Baba wethu onamandla wonke sibaletha kuwe namhlanje ukuthi noma beshadile beshada umshado onecrack beshadiswe ngabantu ngobuqili bebe bedivosile benze yonke imikhuba kodwa namhlanje ebusuku baba wethu ongcwele babuyisele kuwe babuyisele kumoya ongcwele behle bazithobe beyohlambuluka kuwe beyovuma izono ukuze bathethelele namhlanje babe ebusuku yilo nalowo ohlezi phezu kwalo jantshi ungamniki ukuthula azabuyisane nawe aphume entandweni yabefundisi nasemizweni yakhe yenyama eyamholela emshadweni okungesiwo namhlanje uNkulunkulu wethu uthe wena vumani izono omunye komunye siyakhuleka namhlanje ebusuku uNkulunkulu wethu ongcwele lungisa imishado yabantwana bakho lungisa amadivorce abawenza nabantu bezwe umoya ongcwele engakayenzi idivorce noma ungashada mntakababa kodwa nomshado wakho wokuqala ongawudivosanga kumoya ongcwele usashadile namanje uphila unesithembu phambi kamoya ongcwele baba wethu ongcwele sisize nampa abantu behudula ithembu ensindisweni khona abashade naye kumoya kukhona sebeshade naye enyameni baba wethu ongcwele sebenza empilweni zethu baba wethu onamandla sinika ukuthi sikhulume iqiniso noma libiza ukufa kodwa namhlanje ebusuku khumuka kulowo mshado akawazi uNkulunkulu baba wethu onamandla wonke siyakhuleka namhlanje ebusuku sithwale usenzele umusa ngoba izwi lakho baba wethu ongcwele ngeke libuye lodwa kodwa liyobuya naye umuntu baba wethu kunto yogcina uthe wena ziyophela zonke izinto wathi kuyophela ukushumayela wathi kuyophela yonke into wathi kodwa izwi lakho liyosala limile elithi mawudivorce nomfazi awufanele ukuthatha omunye saphila uphila phambi kaNkulunkulu unesithembu nawe muntu wesifazane uphila ungena esithanjini uzitshela ukuthi wena wedwa ushadile kodwa nendoda yakhe enamadimoni ikubhanqe nonkosikazi wayo wokuqala ngoba kafanga baba wethu ongcwele siyabonga namhlanje ebusuku sisize usikhumule emaketangweni obumnyama uthe wena masiqaphele isitha sethu wathi siyabhonga wathi siyafuna sifune singamgwinya nampa abazalwane sibagwinyile sabashadisa kabili namhlanje ebusuku moya ongcwele selekelele badonse emlonyeni weingonyama ngegama likaJesu namhlanje ebusuku silamlele uNkulunkulu wethu ongcwele simlamlele Nkosi uJesu siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla wonke siyabonga wena omdala weyinsuku kule ndawo osibeke kuyo kufanele sikhulume lonke iqiniso kungakhathazekile noma siyalamba noma siyasutha kodwa kufanele silikhulume iqiniso baba wethu ongcwele siyabonga namhlanje ebusuku ukuze uNkulunkulu wethu masifika usuku silala singalali sigcaza igazi labantu phezu kwamakhanda ethu ngoba singabatshenanga iqiniso sesaba ukufa nokuzondwa sincenga iminikelo namhlanje ebusuku nxa nilizwe izwi lakhe ningazenzi likhuna inhliziyo zenu phenduka namhlanje ubona izinto zakho zingalungi nje yindawo kuyo usendaweni engenaNkulunkulu baba wethu ongcwele baholele kuwe bonke abantu ukuze Nkosi uJesu nabantu nabantwana babone isibonelo esihle phambi kwabo baba wethu ongcwele siyabonga ebusuku
nansi le group uNkulunkulu wethu ongcwele sisize ngayo. Uthi igama layo wathi asehlele esondweni lombumbi, wathi sifike sizwe amazwi akho. Baba wethu ongcwele, namhlanje sibumbe kule Potter's House of God. Baba wethu ongcwele, bumba wonke umuntu ongenile khona ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, sisize namhlanje Baba wethu ongcwele, kwakhiwa imphefumulo ezomela iqiniso, ezolandela uJesu noma ngabuya ngaphi. Uthe wena ezwini lakho wathi phumelani ngaphandle kwesango, wathi mthwale ihlazo lakhe. Baba wethu onamandla wonke, sifisa ukuphumela ngaphandle kwesango siyothwala ihlazo lakhe, silithwale kukuhle, silithwale kukubi. Baba wethu ongcwele, sihole odwendweni lokunqoba. Nkulunkulu wethu, masiphakamisela amehlo ethu kuwe, usizo lwethu luvela kuwe owenzile izulu nomhlaba. Uthe wena uyikuvuma ukuba unyawo lwethu lushelele. Nampa abantwana bakho uNkulunkulu wethu bangenile kule mshado abangene kuwo, kodwa bebengazi. Namhlanje bezwile uNkulunkulu wethu ongcwele, abaqale phansi ukuzinikela kuwe ukuze bavume izono zabo, baphileke kuleyo mshado abazifaka kuwo, kodwa bephendukile balungisa indaba yabo nawe ukuze bavume uNkulunkulu wethu. Ngoba uthe wena ma umuntu evuma izono zakhe aphenduke, wathi abeseyishiya, wathi wena uthembekile ukuthi umxolele zona. Ebusuku namhlanje vuma izono zakho ukuthi wenze iphutha, uNkulunkulu uzokuxolela isono sakho sokuganwa kabili, sokugana kwabili. Washiya indoda yakhe e-Eastern Cape, washiya indoda yakhe kwaNongoma, washiya indoda yakhe eGoli, wazoshada lapha eThekwini. Ubunendoda ekhaya. Namhlanje vuma icala lakho phambi kukaJesu. Washiya unkosikazi wakho wazoganwa lapha eMaritzburg. Namhlanje vuma phambi kwenkosi uJesu ukuze ikuthethelele. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele egameni likaKristu Jesu. Amen.